engifuna ukukuthola kuwe ngane zakwethu ukuthi uzizwa kanjani uma ucabanga ukucheater, uzizwa kanjani uma ucheater, uma kuthiwa manje nomuntu okuthandayo ukuthi uyakuthanda, ngenzeka njengamanje ukuthembisile ukuthi uyakuthanda real and now uyabo ukuthi uyakuthanda, and mhlawumbe usekushadile, mhlawumbe usekulobolile, mhlawumbe ukwenzela izinto ezinhle ezikhombisa uthando, uyasacrifice okuningi just to show you ukuthi uyakuthanda, but wena ukwazi ukumcheatela lo muntu, uzizwa kanjani? How do you feel knowing ukuthi into yenzayo ingamhetha kangakanani uma ngathi uyayithola? Ukwenzelani? Like, I don't get it. I don't understand, guys. Yabona, ngapha ngiyakuthanda, ngikunikeza lonke uthando, ngikwenzela yonke into ongayicabanga, ngidela abangani bami, ngidela ifamily yami, ngidela izinto enginazo just to make you happy. Yeah? But wena nje into okwazi ukuyenza ukuthi ucheate. No, guys, man. Ngifuna ukuthola uzizwa njani nje usengutsheni ulala nomunye umuntu, ekubene nomunye umuntu othandana naye, okuthandayo, enoyimisele ngayo, ungafisa ukuhlona naye wena. Yabo. My guys, ngayenza into lena, guys. That's cruelty, man. Yabo. Kubi.